Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Umr Sotho kaVele Mothiba aka Mr. Cool himself. Yintwana seMakhonji la kuBhulumotsotsi la kujika khona ipoti. Welcome to Ikasile Vuyile bafethu. You know, I was born in Soweto but my soul living in Italy. That's why they call me Intariana bafethu. Namhlanje ngize konjaya be baba. Inja game bafethu. He went through the most, he went through a lot, and now he's about to motivate abantu. He went to juvenile at a very young age. Ubone umuntu bamsika amathumbu at a very young age, uqala ukutshontshana 13, but then uzongitshela istori sakhe ku-podcast. So don't forget bafethu to like and comment. Don't skip ads. Make sure you sleep at Premier Lifestyle Guest House, then uwashe imoto yakho kuphi la street car wash. Asibangene cameraman. Athi siyobabona camera uze. Sanibonani, ninjani? Siyaphila. Sesitholakele mfethu kabonjaya yami yabo. Kiliteme kilishita kilithweka. Kilivuvu vava. Uva emkhozi. Yeah, baba. Oku. Yize le. Sesikhona ke. Yeah. Sesikhona ke. Yenzakala. Sesifikile mfethu. Yize le. Mshano maskani. Yeah, ngeke yobona kinyebuya nonone. Ne, asiwangene. Yeah, baba. Amfethu sidisa ukuza yabo. Sharp. Sizokudonsa. Yize le. Uzosishela istori sakho. Yeah, baba. Ukuthi uzochange mentality yabantu. Ngichaza ukuthi ufuna ukuchange empilweni and ufuna ukube something yabo. Sure. Abantu abafana nawe bafike because mostly intwana zaka season 4 mostly they into gangsterism yabo. Bayabheta bayenza ini. So we decided ukuthi size kuwe yabo. Yeah, baba. As Ikasile Vuyile yabo. Sure. So asithathe wokunyana mfethu. Yeah, baba. Going to meet ne-bachelors ne? Sure. Matric, bachelors of degree. Yeah. Matric. Yeah, njalo. Ne, mara kwalaphi ukuthi sithole isipani? Angazi kulokhu job opportunities. Mancane nje. Yabo? Yeah, mancane ngoba baseningi into enyane ibhaba yabo? Yeah. Maka yo yazi ukuphilele Okuyiko ne. Then okuningi sokucoca va ku-podcast. Thank you bathi. Asibangene bafethu. So bafethu Ikasile Vuyile bafethu ichayele manje. Umkhozi wami sayababona le phambili. Izinto ezenzakile kusukumele West. Ongafuna kayeke ndayixeki. Ikasile Vuyile bafethu. Sanibonani bafethu, and this is your boy uKatlego Ntariana Mula aka Umr Sotho kaVele Mothiba aka Mr. Cool himself. Yintwana seMakhonji la kuBhulumotsotsi la kujika khona ipoti. I was born in Soweto but my soul lives in Italy. That's why they call me Intariana. Welcome to Ikasile Vuyile bafethu. We are currently at Source Beat Studios. Uzibiza Mbuzi Gang. Hayi senzasho ukuthi lelo gama na approve or anal approve. I have amajita on the inside of the house, not just us. If ucabanga ukuthi sosala uzosibamba inkunzi uzolimala. Ngihamba nezinye zezitsha ke eziphakamisa ikasi ezokhuluma about the gangsterism side yakhe nokuthi how can we fix the gangsterism side yabo. Njengoba nibonile sibuya kubo, nibone environment semlanda, then uzo-explain more about what's happening. Other than that, cause Yeah, sure bafethu. Khodi Khodman khuluma nami. ngijabulile ukuba lana ne. Yes sir. Ngizobonga nabalaleli bafethu, ngizokhuthaza bona bafethu. Yes sir. Kanku bafethu lona enhleli naye uInga isibongo Stwayi, ngihlala khona la eSoweto Blue. Sure. Ngiskime Khotman lam nemanje ngizoxoxa nani bafethu yabo. Excellent. Sharp. Ingane kaMamcithi. Khotman lam. Yeah. Azikwenzakalani? Come on. Yo. Azilama Khotman no la ekhasi la. Enza. Khona lama Khotman afika shama podcast ifile yabo Khotman lam. Ngiyababa. So alibela shama podcast kani?
ezinye zezinye izinto awuzibonisi iy'ntwana ey'ncane yabo. Ngiyakubamba. Iba njalo. Kufana nokuthi manje kufanele ama-hotman azofika manje eyi afike azophakamisa ubu-26, aphakamise iy'thupha. Why bafethu singa-encourage-ani ukuthi sharp bafethu okay sharp so zinibhema kanje aseni-rehab manibuya niyakwazi ukuthi nizitholele isipani kuboma-green beans intonyana. Yangithola like isilungisa ikasi bafethu uyabona. Ezinye zezinye izinto awuhambi uzikhuluma yabona. Ngoma understand umuntu uzomfika manje yabona awuzenzi yabo hotman nami eyi asiyibambe kanje mkhozi wami cause ngiyakubona ubona kahle kahle ngikwatile. ukwatile ama-hotman abantu in which Sharp makayi lawo sizowalungisa uma sesivala yabo. In which le nto eshoyo bafethu is very sensitive because le ntwana lezi they look up to some people, I don't wanna mention names, then bayenze practical le nto leyo. We have teenagers now who ama-2000 abanye they are under 18 abanye they are 19 babulala abantu bagwaza abantu, they are doing brutal things yabo, but asijudge umuntu i-situation yakhe. So let's start where it start yabo. sure Introduction. sure Isibongo zakho, uzalwa bani, ukhule kanjani, ukhulelephi, ufika kanjani ngapha, what was happening before we go to the board. okay sharp mina sozibe ngikhulumile ukuthi ngo-Inga wakaStwayi. Ngisuka e-Eastern Cape, ngizalwa nguMamqithi. Asho ukuthi hotman lami eish mina gangsterism ngikhule blind yabo. Khuluma nami. Sure ukuthi manje ngikhule nabantu ukuthi manje like bakwazi ukukumanipulate. Angizwa like bakutshintshe ingqondo so silibe sihleli kani. Ngikutshena ngenye into manje ukuthi nawe uzovumelane nayo. So zibona ibile ungafuni yabo. Sharp. Sho ukuthi manje hayi lapho okay sharp bese ngimdala sharp yabo. Sisiqale buncane khona leya futhi ngikhula namajita yabo. Sikhulela la ikasi eli-1 ngithiwa sikhule ikasi eli-1 namajita yazi sihlanye ngamabhoni mon Spice yazi hayi asizincanyela ibhoni yo. Bheka khona la siduthane khona sibabhaka kanjani. Uyazi la ikasi kuphume wonke amajita-ke. Exactly. Yabo girl sho ukuthi manje ayisibashiye la esayidini. Yazi ukuthi okay sharp laba abama-scotch nani abheka. Thina sikho lapho sikhula nabantu abadala bomlungu kanje. Yangithola abheka sharp sifike lapho bheka soshisha amabhoni. Umondi wise. Mondi. Bheka umondi. Bafethu lapho kunama-security company aqinile. Bheka asho ukuthi ngalelo langa bheka bhadi. Ngiyakutshena hotman lami. Hayi bhadi. Futhi manje masifika la sharp esivanga amabhoni wethu azi mos like asikasiflame mos. Asponziwa amanye ashaya ngamabheshi kuhle yabona ukuthi clean man. Ngiyangithola sifike sapaka lapha khona le park yakhona le. Ngiyangithola. Khona lama engaseMondi High. Lama park nyana wakhona lawa belungu lawo yangithola. Bheka lapho ubheka. Asibe sihlelele hotman yami bheka masithi sibona ama-standby ezintwana zami ebheka zabelungu zifike ngezinye izinto sabona bafethu standby masingasithatha la sosishisa ekasi bese sishange khona la ishanga ukuthi ibe silver bese uyayi-respray. Okay. Sure abheka sihlanye nge-standby lapho sibheka phethe ama-52 ama-plate angaka futhi iplate leli lebhoni 52 futhi abheka masifika la lezintwana sho ukuthi sesifike ngomntantwana bafethu masifika la sizoboleka amabhayisikili sifuna ukuzwa wabo yabo ukuthi okay kwenzakalani lapho bheka sisigcine sesiyagibela nabagibela wethu sharp yabo. Bheka sibashanga imetanti sinasazi lesi style lesi sokuthi ubambe isitulo kanje angithola uqinisa iguzineka. Ngiyangithola so uqinisa iguzineka kanje bheka ubambe lesi situlo salentwana le ngangithola sale standby kanje from there bheka utshentshe umshini bengishaya omunye umshini la esitulini
Ngiyasho ukuthi mangiqala ngokuthi ngifaka ku-Bolt, bheka isitrati sakho nasehlela bheka fakele emandleni. Bheka hhayi namajita angilandela. Hhayi shubile manje kanti hhayi asibonanga thina angitshela. Asibonanga thina la ema-street bowling. Uyabona mos like asingeke uze uzibone izintonyana ezinjalo, awunakanga nokunaka mos uyangitshela. Futhi abantu abasebenzi Uyangitshela. Bheka la mawufika la kanti kunekhamera ilawa amancane. Ama-spy camera ilawa amancane ngiyawabona. Soze silibele sidlula kanje basibhekile abazali. Bheka seyibhibhile. seyimoshakele. Seyibhibhile sho ukuthi manje abheka sekuphuma imoto. Sekuphuma imoto ubheka sibe siyehla kanje nge-Stanley Park. Angizwa masehla nge-Stanley Park siza kanje natural. Abheka sibe singene egasi. Sesilanga seya-rating. Uzwa mina ngithini ngithi bafethu asijikeni ngayo singene nge-riding nge-F_N_B. Sharp. Abadala bayazi nge-soccer zone. Sure. Bayicabanga nge-soccer zone. Singene ngayo. Masingena ngayo yonke into yazi ngayo kunehlathi mos. Obvious. Angizwa khona lesi strata vele singena ngayo ife lesingena imoto yasibo lesi sithule kakhulu sure. Singena ngaso bheka. Ngitshela amajita ukuthi bafethu asilaleni lana ehlathini sibeka amabhoni flat yabo. Silaleni phansi ngoba labantu labo mabangasibamba la bazosicisha or either semaphoyiseni. Ibhibhile kasi. Angizwa anything asimanje sisuke nge-confidence nje. Angizwa ukuthi hayi bheka soshaya i-clean shop. Kanti bheka manje bheka sesiza nama-blue light. Bheka hhayi yiwo ubukhepeni ngitshene yami u-Cakes ukuthi hhayi lezi azingimameli sharp yabo sharp. Cakes asingene iy'ntwana silale. Abheka no-Cakes silale. Masilala la amajita afike ayehla. Ngalowo mzuzu vele kunaborhata le. Angizwani? Rhata ama-metro vele la emarobotini yabona la emarobotini masevele ngase-bridge. Sure. Sharp. Angizwani? Hhayi man sharp okay. Amajita afika eyehle wonke. Abheka alandelwa abantu. Yabona i-convoy Grootman lami. Convoy yabona kani? Bheka thi mayifike ekasi bheka okay. Badlule e-Grand Fede la kubo rhata obviously. Bebangazelanga bona banake izinto zabo basesipanini mos yabo. Izinto ezinjalo sharp bandlula. Mani babone ukuthi u-convoy kwenzakalani. Bheka babambe i-one. Engeke ngisho ngegama yabo. Babambe i-one leyo sho ukuthi yesibhrekile. Yendrekile le bebambile. Yesibhrekile le sikhiphe 1 by 1 ngoba nabo labantu bayazi ukuthi okay bavana nabantwana abakanje. Bese bayi-8 bayi-10. Angizwa abanye bese baliftile abayi-2. Angizwa masiya la. Mase sibuya namabhoni ayi-10 nabo sebanamabhoni wabo. Angizwa sharp. Okay kube into emoja. Hhayi umuntu angasishisi. Makashisa kanjalo bheka kwenzakalani. Yo bheka silele no-Cakes la. Okay nosesiyadawutha ukuthi sikasi angizwani. Sehlile saya ezweni 2. Safika kwenye yethu usibheceshi yabo. Asifika kusibheceshi. Asalayo kusibheceshi hayi. Awuthi amaye sakhempa. Sithe late kanti nabathe bazobuya jumpers saborhata. Nalate. Bheka. Ngibamba iplate kanje Grootman yami. Ngithi ngiyagawula i-last dish ngiyolala. Iyo ngawuzwa ngogogo. Uyolala. Kanti ngilele vele. Bheka Grootman yami kwenzakalani? Man sharp responde uMaulifi Nok yabo. Exactly. Kulapho-ke manje kwenzakalani? Ubona le ntwana kuqala. Le ntwana ngathi ngiyayazi le kwenzakalani? Mangithi ngiyabona hhayi abantu abavithi bavana nabo-blue. Mabafika nabo-blue sharp bathi babe kuyenzakala kanje. Amajita mangiphuma ngaphandle evenini. Bheka sigcwele kula ngiqale khona ukubosha yabona Grootman yami. Sure. Ukuthi Soweto Sighetto, we have merchandise that you have to purchase for us to upgrade the equipment and make it more valuable. Sikwazi nokuthi kuthola sisemakasweni. Sure. If kune-problem yasekasi lakho and you want us to pull up, make sure you inbox us or email us
kahle Kgobula network Sekunceda ntwana. yanko. So yeah mkhozi wami. Yabo bo. Yeah. Evenini. Sho ukuthi manje masifika la evenini amajita ngaphandle kwenzakalani kuwukuthi nami ngiyangena fili yabo. Sesilanda lezi zangayiphezulu yabo eziyi-2 sharp. Ilezi bezinganamabhulu. Kula ngiqale khona ukuboshwa saya ePolice Stars. Bengilibele ngiphilele ePolice Stars yabo until ngiyeva ejuvenile. Okay, uye Police Stars kangaki? Yo, ePolice Stars angisakhumbule eMakudabha. Ababhaya ngibamoshile. Ubamoshile from ama-crime scene ayingaki? Anginama-crime scene. Mina ngiyajonta, ngiyanqwatha. Uyanqwatha. So Yonke into ngiyayithatha. uyayithatha. Okay, kokuqala Uma ungalihlali ikasi lami nje ngiyakuthathela. Okay, so ungene ngebhayisikili. Sha. Ya ngisakhula la. Okay, sibalele 6 yase-police stage before ungene ejuvenile. Okay, sharp. Kwenzakalani kuwukuthi manje obviously ngiyakhula vele nami yabo. And manje bayazi ukuthi hayi leya ungqondo feel yabo. Nanoba ngihlangana nama-hotman yathi leya khontatha kanti clevers izintonyana ezinjalo yabo. And which is mina angithathile engqondweni yabo leyo nto. Kwenzakalani ngaqala ngakhula. Sho ukuthi lapho sengihlala nabantu abadala nakimi. Yabo. Sengihlala nabantu abadala nakimi kuwukuthi manje sesishaya house brother. Maka mina ngiyintwana nginothisi. Yabo? Anginothisi vele leyo nto ukuthi kuzogcina kwenzakala kanti khona the other day sho ukuthi safika kulela hlahla lelane maka bengingekho around la eKasi yabo. Thina sishayela le ebalungwini. Angizwa asishaya abalungu kuya le. Angithola. Ya. Sasinaleyo mqondo ukuthi bafethu bhekani thina la eKasi asina-next. Angithola wena hotman nami. Asinafokola. Uyabona nama-load shedding cabanga le balungu nawo hamba ugesi. Uyahamba ugesi le. Hayi. Awuhambi thina ngoba yazini bheka kwenzakaleni sharp-ke hotman nami sifike le balungwini size ngani ngesipani feel yabo. Sho ukuthi manje sizoshaya amabhlomu intonyana ezinjalo khona ophethe umshini angithola intonyana ezinjalo angithola yazi afile la abasifaka ngaphakathi sihlangane nenye uJohn. John masingena file hayiwo singene ngaphakathi. John sekavumile ukuthi file angithola hayi ntwana zami ngizini yabo mabaza kanjalo file hayiyo fike la isipani ikrel. Kanti khona le-1 ifike ngale mqondo waseKasi and sibatshenile amajita ukuthi bafethu bhekani. Uyabona kubafana akumelanga ngine enkingeni yabona no simthathe ezokuthi sispanini singama-hotman angithola. Kanti khona le ifike leyo mqondo sho ukuthi ubona amawashi. Washi ijuwelaka sho ukuthi manje angithola. Amajita anazwela. Ijuwelaka sho ukuthi manje ibona ama-ring, ibona ama-chain we-25. Angithola. Yazi ukuthi hayi lezi ezakudala bezingawashayi lamacicinyana cici le 40 yabo bheka mawafika la bheka bathi small kwenzakala kanje ntwana yami ngibona ijuwelaka elikanje nelikanje. Ngithola wena mawufika la uthatha lento uphuma kanje yabo. Kanti uyazi ukuthi la ebalungwini sho ukuthi manje kushaya ngama-spy camera akusilawa la eKasi uyangithola lawa angazathi ajampisayo spy camera uyibeka la ngase-T_V nje kube ngazathi into yokudlala ntonya yabona yini lokhu uzoveza nobuso cha ufuna ukubhekisisa uzoveza nobuso yabona ne-remote inyana yemoto uyibekela le nto ufuna iwashi wena ufuna ijuwelaka into eshayinayo. Thathi laphaya manje nami sengishayile ukuthi lama-hotman lawa ne azongigaya azongigaya into ezongixegisa into encane angithola. Nami manje sengibheka amatiki wale ntwana le angithola sengibheka amatiki iy'mpahla kanti bengishaye isikhathi yabo. Ngishaya isikhathi la
ngizwa sekukhala amalama size ngesibani mzuzu yithi kuphela isisejaradini ne. Uyabona? ibhibhisi. Bheka, ngibona abelungu lapha bezwa bathini ne, mara le nto ngiyiphethe ngithi ma-Grootman bhekani, obamba umshini makabamba umshini. Bheka. From la bheka, hayi Grootman lama bheka, phuma kani. Kanti sithe masiserobotini hlanganele elinye uGrootman uTumelo. Livange vele Grootman Tumelo, arekene sarasini yabona sekumoshekile, ngenani iy'ntwana zami. Sibe seyangena file sharp, yabo. Masingena la, shaya imoto baba wami, file. Kanti ngebhadi lakhona ne, ngibambe leya khamera ngitshela. Ubambe yiphi ikhamera? Lesa spy camera ntonyana lesa esincane. Exactly. Obvious angithi ngifuna ukubheka ukuthi yini kanti yona seyirhaxazile angitshela. Lapho seyirhaxaze kanje bheka, angithi mangifika ngala magasana umuntu sisiyodala we-3. Kulapho sengibona ukuthi baba sebabeka iy'thombe zami emapulini nobathi butokade you-wanted. Grootman ngiyakutshena sebabeka iy'thombe la, ngiyabona yini loya. Ngifamous. Bheka, ngaleyo nto ukuthi ngijabule ngiyaziwa. Bheka, hhayi kanti bheka ngiyawatshela. Ma-Grootman yabona kwenzakalani no? Bhekani sebangibeka emapulini. Angithi mina ngiyilo bheka nesandla athatha wena, hamba uyathatha. Sharp uzala bangirikhruta abantu abadala, hamba uthatha-ke. Hhayi kanti ngibambe into e-wrong la, yabo. Hhayi fili kwenzakaleni sharp, so bangibeke kanje fili emapulini. Kube into okuwukuthi sishaya isifonyo fili yabo. Yazi hhayi sishayele umdansane ngithole yazi hhayi dansane yazi hhayi bheka seziphandeni. eSouthgate eBoyizini ngaseBoyizini yabona amaqeda ongena ngeBlue Wire. NgeBlue Wire besithi Southgate. Bheka la eSouthgate Hambe. khona le shop ekuyamakhekhe le. Ngayi kunale like amakhekhe ayenziwa no. Ngiyayibona. Yeah, like bawadala no. Not eSouthgate so. eSouthgate eBoyizini. eBoyizini straight. Yeah. Sharp. eBoyizini. Mawuceda ukuthi eBoyizini angithi kunale bridge la. Yabo. Uthena ngo-right wakho. Yabo. Ceda iBlue Wire. Mawuqeda ukuthi left nje uya straight bese iSouthgate la khona le mall yakhona le angitshela. KFC file ngayiqale. Ube nale shop le ethengisa izinto zezinja like ama-leech. Yabona ama-body belt nani. Bese ngayi unale yamakhekhe. Yabo. Bashani wa-50. Lapho ishubile siseBoyizini inwayile. Lapho esilambile uGrootman nami ne. Nalo muntu lo angazi ukuthi wenze kanjani, kwenzakala lokho double cross omunye wala ma-Grootman okwenzakalani angazi. Yabo mina bangitsheli mina bathi small naye yakho. Ngiyangitshela. Malini? Mina mina bebangigaba 2.5. Bona ngakhi that time? That time mina bengina-13. That means bongana-ID. Kahle. So ama-fingerprints wakho in each and every incident bebangakwazi ukwa-track. Yeah, kahle sho ukuthi yazi kwenzakalani from egeyidini kunama-spy camera kusebalungwini lapha yazi so bengitshele ngamaboni ukuthi bohamba nabantu abakanje labo bantu banesithupha eHome Affairs. Ngiyakubamba-ke manje. Uyabona wena bhuti omdala. Ngiyakubamba mkhozi wami. Sharp. So as we are watching bafethu, as we are watching bafethu, please don't skip ama-advert. Make sure ubukela ama-advert because that AdSense. When you skip ama-advert, niyasibhayizisa man yabo. So make sure you stay tuned. Don't skip any advert. If awunanyoko yokudonate, the only donation you can do is to make sure you don't skip ads because that AdSense. Thank you.
So okay bafethu, welcome back kuKaSelivukile bafethu. Don't forget to like and subscribe. Leave your comment down below with Soweto Sikhethu. Mathi Soweto Sikhethu, we're not promoting criminality, but siyenza amaqansula nabantu abagrande nabantu abafuna ukuphumelela empilweni ukuthi bavuke. So don't forget to check out Premier Lifestyle Guest House at Makhura Drive. Ngapha sine Makhura Drive car wash bafethu. Premier Lifestyle Guest House bafethu. 2 hours 200, 3 hours 300, 4 hours 400, overnight 600 rand, stay in 550. So make sure pull through. So bhuti omdala njengoba besibhala. ya angithi besababhalela mani Yeah. bathini abantu bafethu konje besemakhikhini ya Southdale. Sho ukuthi masifika manje Southdale kwenzakalani ukuthi sivumelene kanje yabo. Bravo. Hayi sithi la eBravo. La ngabona kwenzakalani Bravo yini. Sho ukuthi January ila mahotman yabo. Yeah. Mina lapho yazi ukuthi angikwazi ukuthi uyintwana vele yabo ulibele ngisho ukuthi wena ngisho mina ngishaya ibhomu ngishaya Lexi. Ngizorelexele ngazi ukuthi awuzotshenwa yini ukuthi makangene uke wangena la ngathi ushayisha wathi yangalilelanga yo Bravo yo hayi kusimntwana yo hayi amanye ama-hotman ngiyakhumbulana nowasemasi asetshele bafuna ngelitshe angithi hayi ndoda bazothi abantu ngiyaphuza nakubuza. Hayi cold drink Asishaye cold. Bebajahe Yeah. hayi Bravo angene la fili makafika hotman yami angizwa sesabizwa lapha sesibizwa elinye isistero vele sifana ezi-waiter la yabo futhi nali itafula la mangele mina wenzakala cabanga ngazathi i-birthday yomuntu ne usuke wacabanga ikhekhe ngalilela phela abeka wesibekile elinye ikhekhe shap hayi on ngabheka salibheka fili le khekhe sithe masisaphuma sisayehla fili yabo ngebhoyizini sibe sisebhoyizini phakathi yabo siyehle fili singazathi siya ngaseBluewater. Yeah. Lapho fili sesiwu-hike vele la emarobotini angithiwa masifika fili hayi sibe siyehle kanti la erobotini mangele mbita bo-blue nani yabo kanti masifika la kuwe le truck le iyajika angitshela khumbule bekufake leya sayini engazathi rail yabo ya khona sho ukuthi manje leya ndawo leya bangasafuni nekara zokuthi basebakhile yabreach ukuthi zoba hayi masidlula la iwile bheka inuka eBluewater yonke bheka ngiyakutshela kanje bethi ithi siyaphuma obvious siyodeliver ngayo ekhaya tavern to tavern kuyi-tracker yotshwala ene manje bheka kwenzakalani ne kuwukuthi bafethu nayiphupho ngapha silisuthile la khekhe lalale azilithenganga ngaleso sikhathi Bravo lela yi-hotman kuthiwa hayi bheka kwenzakala la bheka siyosehla athi yo nale phupho isho ukuthi zime ngoBravo hayi lapho siya sicula uBravo bheka sazi usivulile indlela ukhanyisile angitshela wena hotman ya kwenzakalani kube hayi asithatheni lento le ready yabo thatheni amakhisi ngoba vele siwehla sikasi yabo from sasiseka nabathi sebagcwele musa abanye sebamise ney'moto yazi thatha ikhisi lakho ufaka ngaphakathi uyandlula ngithiwa la yazi ayiyo nathi bheka sibe siyabishaya ukuyehla kanje ngebridge sithe masingena bomara i-Wi-Fi sesinqanta-ke kanjani bheka lo hotman bheka la ngidalela iwishiwishi ngiyabona ukuthi abanye abantu ne akusabantu bakaNkulunkulu basile abanye abantu mabadali akusabantu bakaNkulunkulu basile abanye abantu mabadali
ngabona ubhuti bengicala uyamhlinza lo bhuti. Uyamhlinza? Ngebhodlela. Yo. Bheka, shuthi manje mase-aphologise angazi bebalwela or bekamsukela ukuthi uyamkolota or bekwenzakalani. Yawazi namajita hhayi mlande bha. Uyangizwa? Thina sibe sichubekisa ngoba manje bazosibamba ngalamabhiya yabo. Hhayi mani simmele kancane lapha. Hhayi ngiyabona ukuthi kwenzakalani manje sekuphuliwe amabhodlela kwenzakalani. Ngithi nano amanye ama-hotman awekho grand. Yo. And ama-hotman lapha emakhaya ngiyanicela mani bobhuti abadala bekumele ngabe yini lapho niphuma emajele ningalibeli nisitshena ngenombolo iy'ntwana ey'ncane nani. Lezo ezenu bantu abadala yabo zaziwa yini. Iy'ntwana ey'ncane bekumele ngabe okay sivula ama-ground siyajima sazi ukuthi kuvuliwe ama-team webhola yazi ukuthi okay academy nyana yabo abantu abadala. Nabantu abahlala la ey'gangeni la. At least ingubo nyana yazi i-donation kasi-2 bafethu. Yabo. Njengoba sinitshenile ukuthi bheka ama-Kura Drive bafethu okay asibambisaneni. Yabo. Yeah bekumele ngabe yini nitshena abantu iy'ntwana zenu nabo sisabadala abakhona la emajele nabo sabaphikelelisa. Hhayi ukuthi amajita kuphela aboshwayo. Nabosizi bayaboshwa. Uyabo. Hhayi ukuthi bhuti omntana. Kwenzeni? Ngisafuna ukuzwa lesi sokuhlinza. Angiya lapho. Ngena nami. Bengisatshena bona ukuthi okay bafethu yabona ezinye izinto sharp ne. Nibile nama-mistake nani. Ningabuyi manihleli lana ku-resophone. Nisitshene ezinye izinto ezeni lezo. Uyabo? Sharp. Uzokwenzakalani bhuti omdala? Ngisafike lapha ebhodleleni. Amhlinzele ibhodlela bekashaya ivest evedi. Ngiyakhumbula ngalelo langa. Bheka kwenzakalani-ke kube ukuhamba kweshuferi yabo. Thina sesiyabaleka lokuviyasa ukuthi ntango usidalela amasini yabona ukuthi uzosibizela abo-blue. Ngapha sisafuna lo tshwala. Enhle umsike ngitheli mort. Mfethu. Umortile. Yo. Umhlinzela like intamo. Isisu. Amathumba aphuma lapho. Maybe how many holes? Like ukumhlinza makaqala like awufaki uyayidabula. Angizwa ngaqala yayidabula maqala afake ibhodlela. Nje ulibele uyadabula. Uyangizwa? Andiyazi yangena kumele ngizifike phansi ke. Cabanga amashumi bafuna buma umlilo abuye. So yabo. Yeah ayilezike amanye ama-hotman awathandazelwanga maka siyabonga for Sun City. Yabo. Yeah into egrey. Maka nabo baphile right. Phakathi Sun City. Nawe ngeke uthi awungeke uzongena. Hayi mfana ejele impilo le. Ngeke danke. Amhlinzi le hotman yo. Ngaleli langa lelo ne. Cabanga sebazofuna ukuthi nina benikuphi makayenza kanje. Nina beni bheka. Fuck lapho ke until ngize ngizofikela ejuvenile. That time wena ngakhe makahlinza umuntu phambi kwamehlo wakho. Lapho ngisase 3 ngisame ku-3. Usasena 13. Lapho mina ngisase na 13 more years 3. More years 3 oyi-witnessile. Kahle. Lapho ngisaphelela kuphi eStocksini. Ulala 3 days. Friday, Saturday, Sunday ngeMonday yaphuma. Angitshela. Yeah, ngitshela ukuthi bakurelease nini bona mara ngeMonday yaphuma. Kwenzakalini? Nala ngifahla kwefika. Impilo iqala kuzoba nzima nje mase ngifika bomajuvenile. Ungena kanjani ejuvenile? Yabo. Ijuvenile hothula imali. Ijuvenile isho ukuthi manje lento yami ukuthi house brother. Phela bayabhala ngithi la elayini ukuthi okay wena kahle ulibele uyayithanda Muslim. Uyangizwa? Uyayithanda Muslim nto wena. Phela bayabhala ama-document ne-statement indundundundu. Yabo.
ukubheke phansi ukuthi mfethu ubuye kwesingaki kanti wena ufunani? Yeah. Sukhuzile mngani, waba ngathi ukhuzekile. Uyabuya wena. But hhayi Juvenile. Bona ngakhi that time Juvenile. Lapho eJuvenile bengina-13 ngisenza izinto nama-Grootman angasile. Okay, yeah, 16 years. 16 years. Yeah. Voskima ama-Grootman anangakhi? Mina ilezi obvious uyawabona ama-12 uNtoni angisho ama-G12 abanye sebacedile isikole yabo. Yeah, abantu balayika siyazi ukuthi dlale utennis amadayisi intonyana umphake ebusuku inkunzi. Yabo intonyana ezinganangqondo nje yabo ezinganasense. So before we hopping into Juvenile bafethu nizwile isitori sakhe ukuthi le nto le icale kuphi? Icale from the upcoming yakhe asesomntwana. That means ubuya ku-family background engekho right, so he had to go outside and hustle for himself for yena ukuthi akwazi ukuthenga amateki, akwazi ukuthenga inini. But that's not a good thing ukuthathela umuntu something because umama wakhe umsebenzele for that day, and that thing is a trauma as well phansi, and they come at the beach, and a trauma ukuthathelwa something because we know a lot of people abathathelwe even today abakakabi right. But then don't forget to like and subscribe and leave your comment down below this Soweto Sikhethu. Make sure you pull to Makura Drive bafethu, Premier Lifestyle Guest House. That's the only guest house that's nice in Soweto. If awukakaze walala lapho awusazi style. Okay bafethu, welcome back to Ikaseli Vukile bafethu. Thank you for being with us from the first minute till this minute. As we're about to wrap up, don't forget to like and subscribe and leave your comment down below to Soweto Sikhethu. Please do not skip ama-advert bafethu because that's AdSense. So if you can't donate with anything, awunamali, awuspani, the only donation you can do is just to watch ama-advert till the end. So don't forget to come to Premier Lifestyle Guest House at Makura Drive and make sure you come to Last Street Car Wash. So we running back to Nkosi wami. Ungitshela into ebuhlungu. Cabanga mfethu umuntu bamsika amathumbu ubhekile. Una 13 years, like that's trauma. But then you going to Juvenile. Sure. Let's talk about that step. Ungene kanjani Juvenile? How old were you? And wangenela in, and how's life in Juvenile? So now we call it story time. Yeah. Where you tell about uzositshela istory bezenzeke Juvenile. I'm not asking anything. You are telling us, yabo, ukuthi kwenzakalani. So manje ngibeka i-microphone. It's story time. Dango. eJuvenile Grootman yami sathi ukutshela ubani ukutshela ubani Khuluma nami. Talk to me. Wangenelani? What age? First day? Yeah. Ngisakubuza, siyangicocela. Ngikuthethela kungakalani. Indaba leya nto leya ingisibuhlungu. Indaba leya nto leya ingizisa ubusika yabo. Ngoba izinto ezibonakala ezenziwa lapha like sharp kwenzakaleni. After vele sekuyi imorti kaSipala Brava ngithi. Angizona. Ukuthi vele bekadayilingile sharp. Okay, sharp. Singenile file via i-riding e-house bra. Ngijina ngathi thina thina mfethu masirekruta umuntu ukuthi mfethu bheka uyathatha. Uyangizwa? Yonke into eyingudla kahle mangisho kanjalo, uyangizwa? Yonke into eyingudla uyathatha. Ukuthi mfethu bekusanokuthathelwa nebhashu. Angizwa? Izintonyana ezinjalo ngitshene ukuthi shaya house bra kafike. Angazi nakhona mfethu ngihamba nabantu ukuthi bayabhema igufu abanye bheka. Just nje ngihlanye nje nge-attire and le nto kudala uma uthatha ukuyibheka ne
bekuyi-culture Goodman yami. Abopantsula nani nani. Babuzigcokela ube fresh. Kuhambe kuyojayiva mawube kuyajayiva omunye uyo-check-a wenzani. Lezi zinto lezi zale ntwana lezi zani. Ezema-gang namaphanga. Ngitjho le ntonyana sharp. Sesingenile file Juvenile after House Braka. Okay. Singithi file la ngihlale 11 months. Oh, that's almost a year. Sure, but ngihlale 11 months. La abengekho crime. Khuluma nami. Manje mangiqala ngena file lapho sharp. Asishayiswe thina ama-chaff cop nani nani. Ngathi use-army. Soldier. Futhi yonke into yenza laphaya. Futhi uyagoba kanje for ukuphaka cabanga. Usuyophaka nje isikepere nakhona ufike ukudla sekuphelile. Owesingakhi wena? Le angazi owesi-51 or Goodman yami. Ngiyakutshena la. Kanje ugobile ngicabanga iline kanje straight. Lapho niyophaka. Niyophaka omunye nangu sekavuka izinto zakhe. Sekagwaza omunye thola ukuthi kusekuseni. Wazi omunye igazi lisprayile emdokweni. Naloya ulambile uzulu. Shit. Naloya ulambile uzulu. Uzodla umdokweni egazi. Or obvious via razor or ntonyana iphela. Uzoboza uzoyikhipha. Mara ngeke ukulahla. Uzodla nini? Abantwana mabaphuma esikolweni ngo-2 o'clock. Izitshaya. Akalalwa futhi. Cabanga. So what was happening? Tell us the life BS. Laba obvious kunama-gang nani le ntwana lezi man. Yangithola. Intwana nyana ey'ncane nje yangithola sisahlanye yangithola kuyahlanywa nje ngokuthi ngihlanye ngempilo yasejele like uyabona ukuthi labantu abangifake kubo abanamqondo. Basangene kahle kahle. Yabo. Hayi kanti kuphithekani. Cabanga ubone imvuka kaNkulunkulu na. Umuntu mbethu ongeke aza ubone ukuthi lo bafethu. Mara uyafa nje. Ubone ukuthi lo muntu lo angazi ufike kanjani. Angazi. That's why bathi ngeke uthi wena ngeke uze ungene egebe. Impilo le. Nawe ubukele Impilo. watch yourself. So when whoever any counter where you fight or abantu bafuna ukuthi join inombolo. Hayi mina bhuti la obvious angazi mina. Shape bomb. Shape bomb Goodman yami. Ngoba ngathi bakuhlokolole. Mawuyabona ukuthi enhle kule outlay libele ungakhulumi kanje kanti icabangeni. Abakwazi angikwazi ngisho ukuthi kudala la mfethu futhi nathi mfethu indonga zethu shisho ukuthi manje yabo kuba inhlanhla kaNkulunkulu mawuyanga lapho. Yabo. Wafika waphelela laphaya. Wajoyina igang waba enye into. Khona amajita afela lapho. Phakathi ngasele. Ufunga ukuthi ubaba ngizofela la. Shukuthi imnandi ngaleyo ndlela le yampilo. Kumnandi kanje ukudla imali bhuti. Ukudla imali kumnandi kanje. Wena ufuna ukuzivalela phakathi. Wena ufuna ukuzivalela indongeni. So how about the people who are selling inside in prison? Laba baney'toro abathengisa insango abathengisa utshwala. Like how does that go about? Like le circulation ihamba kanjani? And if lo una la nalo una la iyayikhosa i-gang riot le. Mbidi irawurawu uhlezi kuyinto ekhona. Each and every day. Irawurawu ukuthi kusebusuku kusemini irawurawu kuzohlala kwinto ekhona. Cabanga umuntu abenolaka sho ukuthi wena usuka kuleya gang le ngala. Uyabo? Uphethe into engaka.
uyangithola? Kusho ukuthi uphethe bomakhathini. Bakulethele bomakhathini bayifake ngey'ndlela zabo. Uthole ukuthi kini banemali, bayifake ngey'ndlela zabo bathi hhayi wale awugayi le ntwana le boma into ekanje yabo. Lapho bheka bakushaya ngekhathini sewuney'nkawu zanani nani o-Relexi. Lo osuka kuleya gang leya engala bheka aka-hesitate ungancathekile. And namajita avumelana nawo bafuna ukugwana. Yabona ukuthi ezinye izinto like zenziwa umuntu ongaphilanga. Hhayi ukuthi awuphilanga like wenziswa angazi. Habit. So ubumnandi balento. Amawada athini when such things happen? Bazothini? Bafika bakhuze baphume la. Bafuna imali abantu abamnyama uzothini? Usesipanini lo muntu. And lezi y'boshwa. Yes, so how is the treatment as a youngin? Ezintana encane mfethu how's the treatment laphaya? Because kunentana eziku-gangsterism and they think gangsterism is cool. Tell them about the treatment that's inside. Abakhozi ziyakhala banakwethu. Nisibheke bafethu, angisho ukuthi mawuganga umuntu ongagangi kuyafana, sonke sophelela la mara ngendlela ezingafani. Yabo? That's why ngisho ukuthi hhayi bafethu hhayi. Asi-avoid-eni lezi ezi-wrong masifake nento abayibona nabazali ukuthi mara le ayikho. Yabo? Injalo bafethu. Because talking about that, ukuthi ijele alinamnikazi. MT went to jail, Shebe went to jail, Uncle Vili allegedly went to jail. Abantu abamfethu sibabheka ku-internet basejele. That shows ukuthi ijele akusaya abantu basekasi kuphela, even the ones in the industry. So usazobuya for episode number 2 where we're gonna dive in deeper in what happened ejele labantwana, so you kids can be alert and know. So the question, as I said, is it and kunalebo ufuna ukureprimanda makhotmani uthi ngala ngale ntwana lezi eziya entabeni, then mazibuya entabeni zivike zidelela abantu abadala, zivike zishaya abantu abadala, zivike zithi zikwame la, omunye arape umamakhe, omunye akhiphe umese. What's your take about that since ubuya khona? Shapu mina ngathi uHotman yami mina ngokwazi kwami ayikho yonke lento leyo ukuthi bakufundise ukuthi ushaya umamakho or ube indoda kumamakho. Yabona wena boy, nakuba bakho like uyathoba mfethu, indoda uyibona ngezenzo. Uyangithola? Phuma uyosipana uzitholele ihonti lakho makuba ufuna ihonti, i-room likhona makuba ufuna i-room, akhona nezindlu ezirentiswa makuba ufuna indlu, uyasipana musi. Indoda ngisho. Indoda makale intwana lezi zokuthi manje makhotmani wami cela nizikhuzeni lezi zinto lezi zokuthi manje hayi mina ngiyazi lento le la ngisuka khona hayi. Why labantu laba abayisa amajida entabeni, amakhotmani amadala angareprimandi le ntwana ababayise entabeni? Like sihlangane njengabantu abadala ngithi bayise entabeni le sithi bafethu seniyabheda manje. Ngingazi ukuthi lezi zinto lezi mina ngiqala ukuyibona lapho, yabo, mara le emakhaya le ayikho yonke leyo nto, yabona wena bhuti mntana, ayikho yonke lento. Lezi ezinje ema-Range Farm, hhayi emavali ema-in ukuthi hhayi mina ayenzwa leya nto. Uyahloniphisa. Leya ndoda kwamele ibe nephahla layo kakuhle kahle, batsho kanjalo ngesiXhosa. Ibe nephahla layo. Wazi uba yindi indoda apha kwami. Hayi kini. Hhayi kini. Indoda kini wena. Kanjani ungakafaki ne-pavement or ne-ceiling or ne-skin? That's why la ngizama bayihloniphisa lento. Lento mawucala uyintwana encane ungezwa sikuyisa lapha. Mara masena ngisho ukuthi lento sekuyisiko. Uyangithola wena bhuti? Isiko. Asithathi lento manje sihlale ngayo manje.
sesifuna ukuba ama-gangster suka wenzani? sikaphe ngamaphanga cause ukuya entabeni Uyabona ukuthi ayinangqondo makhothman wami. and imosha ikhaya. Ngiyacela yazi makhothman wami, kungcono nenzeni? Masidonate-ini soze bengitshenile ekuqaleni ukuthi ngicela sidonate-ini boma iy'mpahla, sikhuthazeni iy'ntwana ey'ncane mani ukuthi hhayi mani Nofisi, hhayi ukuthi anikho lapha emavali makhothman, nikhona. Just nani nje niyayiphikelela le nto, niyayifuna kahle kahle, otherwise asilwe nani. Siyali-correct. Uyabo, asilwe nasifuna impilo egreen. Khona abogogo abadala laphaya, abomkhulu bazothini? Ngwana simangumang wensing. Utwa lebolong bolaya batho. Nagana fela. Re senyetsa culture. So as we're about to wrap it up, Bafetu, thank you for watching Ikhasil Vukile, Bafetu. This is not the last episode. Also, when I'm cozy, he's still gonna come back for second episode. This one is just an intro for you to know. We still have stories, Ikhasil Vukile, and authentic stories and real stories. So as we're about to wrap it up, Sure. ngifuna ukukhuluma nala makhotmane akhondema intwana ngenombolo nani, then we wrap it up. Sure. Ish. Bobuta batana. Ayikabi. Ayingendelelo ukuthi ngibone ikhamera ngiqabuke lento yabo. Uyijwayele. Ngiqabuke lento bheka kwenzakalani kuwukuthi makhotman wami. Ningazofika manje sobona amakhamera manje. Kwamele ukhulume ngendaba zenombolo nani. Asifuni ukuzwa nombolo thina. Asinandaba nalokho. Asifuni ukuzwa nombolo ayikabi. Hayi ngendelelo futhi. Inhlonipho. Yabo. Asifuni ukuzwa nombolo thina. Thina sifuna ukuzwa impikelelo. Ukuthi indoda uthola kanjani umsebenzi. Mfethu uyithola kanjani indawo yokuhlala ibe yakho. Ngazathi sicabanga thina abancane nina angazi ingqondo nithathe nayifaka kuphi. Bayishiye emaseleni. Ngobhuti abatana akekho ubhuti omdala endimaziyo mna ohlala apha eKasi uzofika athi woshi okanye ntontona ana. Hhayi naba bantu beniphila nabo nangoku baselityeni. Baselityeni? Yho. Basabala imizuzu. Makhotman wami jongani iyona ingabi mde mani yabo. Yeah. Ngokuzithoba mani hhayi sicela impikelelo le nansi-ke nombolo hayi iyasikhathaza. Yeah. Asisakwazi nobukela i-broadcast. Khawufa ngicinge. Iy'nombolo akunakuhluza. Yo bhuti omdala. Ne. Abana timing. Yes, I think we need to wrap it up for now. I know. Yizwe. I know a lot of people abasekhaya kwamanje they think ukuthi wazamvalele umfana kaMqitha kunama-question abajumpini akusiyithi. It's the things that we use, but then if you don't skip ads, we can last you 2 hours. You understand? We can give you more content, but this is not the last content. Sizoyilandela impilo yakhe, siyilandele impilo yakhe nize nimbona naye ashintshe empilweni sekathola umsebenzi because ithi Ikhasil Vukile. Mina ngegama ngoKatlego Ntariana Mula aka Mr. Soweto Kavele Motsiba aka Mr. Khwili himself. Yintwana semakhonje la Globe Motsotsi la kujika khona ipoti. I was born in Soweto but my soul lives in Italy. That's why they call me Ntariana Bafethu. Make sure you pull up Sock Speak Studios Bafethu, Makura Drive, Premier Lifestyle Guest House. Ngama nomqithi Bafethu. And then ngishade kaMqithi nje. Bheka-ke. Yazedla bathi. Thank you for coming. Episode number 2 siya expect ngisho. Kusemzali. Ne. Yeah, injalo yo. Hayi Sinani bafethu. Adios. Hayi la makhotman ne. Yeah. Ngiyacela man. Yizo. Follow us on every platform. Ikhasil Vukile, Ntariana _Mula, Sock, Beats. That's it, Ramesh. Yeah, on all platforms. Then you get everything that you want. We're bringing more authentic episodes
episodes that never been spoken about. Sisazolishiyeka ilizwe kaSelivukile bafethu, aziya kada.